Gwaza Mkhonto gwaza. Sanibona amasosha omkhonto, amasosha kaNxamalala. Ngithi nje namhlanje angidlulise uthando lomkhonto, asiwuthande umkhonto, siwuhloniphe umkhonto, sihloniphe iqembu lethu. Nangendlela esenza ngayo, noma ngabe kuwukuthi khona esingaboni ngasolinye, kodwa sihloniphe igama lomkhonto, senzela ukuthi bengakhulumi kabi ngomkhonto, ngoba okwenzayo uyilunga lomkhonto bazothi umkhonto unje. Ngakho-ke malungu omkhonto, ngiyanicela ukuthi umkhonto siwuhloniphe, siwuphathe kahle. Le brand le, niyayibona le logo, le brand Umkhonto Wesizwe Party, i-brand enkulu eSouth Africa njengamanje, ilona qembu elikhulu eliwadlula wonke leli ngey'namba. Ngakho-ke masosha, kumele siwuhloniphe umbono kaMsholozi, silihloniphe iqembu lethu, silandele i-vision yomkhonto, ngoba njengamanje into esiyisebenzela ukuthi siyothatha ohulumeni, omasipala ngokhetho lohulumeni basekhaya. Ngakho-ke asikhulume kahle ebantwini, sibehave kahle ebantwini, masixabana singaxabani phambi kwabantu futhi, ngoba abantu bayawubuka umkhonto wesizwe. Umkhonto wesizwe njengamanje ilona qembu abantu ababukela kulona, futhi libethusile abelungu kakhulu, ngoba baqala ukubona iqembu elikhula ngamandla kangaka. Ngakho-ke masosha omkhonto, asilihloniphe iqembu lomkhonto, silithande, sisebenze ngokubambisana, noma sihlukene ngembono ethi ipolitiki, kodwa sibambisane. Gwaza mkhonto gwaza, thatha mkhonto thatha, siyabawola omasipala, siyabawola.